much. Sishilo everyone go laba kade basanokujoin manje on social media. This is Afro Soul as well as amaviyo. Insizwa lezineyintokazi ezinhle kakhulu sesihamba ibanga elide nazo sisebuciko cafe khona la eDuzuma in town. Okuyindawo ke esaphefuma kuyona kokugcina before ubafo ungasekho Sergeant Malishe. So le ndawo ikhaya kuthina iseduze futhi nenhliziyo yethu. We're super excited to be here tonight. Siyabonga kakhulu ukuthi ngidele imvula nadebula uqobo masaladi nathi nizolontsha ingoma yeAfro Soul kanye namaviyo ngayithenga yini indoda. It's available kuma digital platforms. Ikhona nje konke uzoyithola senzoyiza futhi nasemsakazweni. Angazi noma lezi zinto ezingiphahlile khona yini efisa ukusho maze kuthiwa ngiyanqinela. Ngoba amakhosikazi amanje yeyi kodwa ungayilokotha nayo indoda. Ngicela uku-acknowledge ihlobo zami bakuzegazi ezila ezisukele ukuthi sadela konke wangempela ke. Sadela kwamadoda, sadela konke into zesa. So usisi wami nomshana wami balana ngumshani wangishutha angisisongapha. Badele basuka kwahlabisa can you imagine? Beqinifula beqita ukuthukela lugcwele but babazamile baphambana namagagasi baze bafika. Ngiyabonga kakhulu kanti lokho ngikusho ngoba it is very important bafethu ukusupporta umuntu wakini njengoba nifikile bafethu nonke isupporta thina sabakini noma singabona besibonga sisodwa kodwa nje kumnandi singanibona intaza kakhulu no Kim Kardashian niphela intaza nanathi but it's very important. Siyabonga kakhulu bafethu ngaze ngiqedeke lapho bafutha ucala. Thiwa ngisho sekushilo noma ngisho kwami nami ngisho njalo kulungile bafethu ukubonga khona ebusuku sibonge kakhulu isupport yenu ukubonga kakhulu isupport bafethu ngoba le ngoma le akuyona yethu kahle yabo kufanele kube yibona abayithengayo kufanele kube yibona abayisupportayo cela nisha elishombe ngokuhlala kuzokushaya isikhathi ngale kwenu bafethu asibotho ngale kwenu ngeke saba ilutho siyacela nje nisiphi support noma yini noma ngasiphi isikhathi siyayithoba phambi kwenu ilokho engingakusho siyabonga kakhulu. Sengihlala phansi nje umile umbuzo uthi uthini umbuzo? Njengobuthi ngeyakho njengobuthi ngeyakho njengobuthi ngeyakho ngayithenga nindoda angoza njengobuthi ngeyakho njengobuthi ngeyakho njengobuthi ngeyakho ngayithenga ngalezi bashaba babo babo njengobuthi ngeyakho njengobuthi ngeyakho njengobuthi ngeyakho ngayithenga nindoda. Madoda zona lensizwa kuyosalivo awensizwede madoda iqimaqima madoda ngane ziyosala edolweni fona Malishe usatsha ayi madoda ngabe uyasho neJoshua lakhe athi njengobuthi ngeyakho njengobuthi ngeyakho njengobuthi ngeyakho ngayithenga nindoda. Hayi kulungile betha ngimncoma zobafuthi unebhesi ungafuna ukuthi unamasayidi iqolo unebhesi yokufika kanti siyabonga sinaze sifoshe uhlelo lumnandi Afro Soul namaviyo amaviyo and Afro Soul indoda yathenga kana khona uthenga ngayilokotha indoda iqala la ko 10 million ke hayi boy indoda khona Mashelela TV.